Thokozani ugogo nomkholisana kwasendoda lesugogo bathini bathi bafuna kuvala emzini amadoda. U-Aunty Usha. Namhlanje sikhuluma ngokuthwala. Ingxoxo mhlambe usuke wayizwa kakhulu einkundleni zokuxhumana kubantu beyikhulumela mhlawumbe kuzozwa kakhulu ukukhulunywa ngokuthwala, wena ukuthwala ngamagundwane, ukuthwala ngenyoka, ukuthwala ngama-boys. Kuningi ukuthwala ukwezwa ukukhulunywa ngakho. Ukuthwala ngezigubhu. Namhlanje ngifuna ukuthi sike sinabe ngithe angisebenzise ulimi likaMageba ngoba alilula kumina liyonke into kumina. Bengithandile impela ukuthi lenkulumo engathi ngayikhuluma ngolwimi loindlebe ekhanyilanga khona nabo bazowezwa abanye bezinye inhlanga ukuthi sikhuluma ngani, ngoba lento engikhuluma ngayo ngempela iyaqhubeka ilimaza abantu abaningi. Ukuthwala kunzima. Uma uthi uyathwala usuke ukhuluma ngento elikhuni. Inkinga ekhona ngokuthwala ebantwini abaningi ukuthi babheka kakhulu imphumela yabantu abathwele, ukuphumelela kwabantu abathwele. Bagxila kakhulu ekuthenini uma uthwele uba nalokhu impilo iba ngcono uma uthwele, then it's fine. Ngiyahamba ngiyothwala, ngiyohamba ngiyofuna into yokuphilisa, ngiyahamba ngiyoyinikela athi umuntu sengikhathele. Sengenza noma yini into engiyifuna njena ukuthi ngiyithole, ngenzeni, ngithwele. Usho umuntu. Ngithe ngibe nento ephuzwayo mangiba nale ngxoxo namhlanje ngoba ikhuni inzima indaba yokuthwala. Ukuthwala akulula njengoba sicabanga, njengoba sihlezi sicabanga, akulula njengoba sizwa ukukhulunywa ngakho etshwaleni. Sithi masidakwe imfulamfula, sithi athi umuntu avuke kusasa anebhabhalazi yemfulamfula athi ngiyothwala. Akuyona into elula ukuthwala. Akuyona into elula. Ukuthwala kunzima. Ukuthwala kunzima. Ngakunika mina umzekelo omncane ukuthi awuthatha isaka lika simende manje ulithwale mawala, ungalihleleli, uthwale nje. Thatha isaka lama simende njena, angikhathali usigole singakanani, ungalihlelele nje, ulithathe nje. Okay, ake siyeke egola ke ngixolo segola zika Shiphoshe. Ake siyeke ke egola ke. But uthathe nje isaka lika simende njena, njengoba njena ulokhuzana uweak njena ngathi uyisalukazi njengogogo bathini. Uthathe nje isaka lika simende uthwale ekhanda, ugijime lapho ubuye ngapha nje kayi-1 njena, ubone ukuthi ungakwenza yini. Why ngenze umzekelo ngesika lika simende? Ngoba sithatha isithwalo sisibukise kaSamende uma usuwakhe indlu yaba yinhle, yaba nje yana, ungahle usacabanga ukuthi kuze le yandlu ibe khona kuqale kuphi. Uqale kule yasimende lena obhale 50 kg bukade uhleli laphana, nale yanhle abathi leyana, nalawa amatshe lawana, nomuntu one experience kwaxova kwahlanganiswa kwasekwenziwa lento lena ofuna ukuthi ube umphumela yini, umuzi thizeni usukuwakha. Ukuthwala kunzima.
yingakho 99% yabantu abathwele bakuthola kunzima ukuthi baphumelele, bagcine bangaphumeleli ngoba akulula uthi uma uthwele bese uricha la ufuna ukuya khona. Uma uzothi wena usufuna ukuyothwala bese uhamba ngomqondo nezenzo zomuntu ojwayelekile ongathwele. Ukuthwala kuyona into eyigane, akuyona into abangekho sober. Ukuthwala nje kufanele ube sober, ikhanda lakho kufanele libambe ube sober la. Bangakhe abantu abathwele obathola athi umuntu uthwele kodwa umthola isidakwa udakwa lokhu ukuthi akazazi nokuthi uba ngaso sonke isikhathi umthola njena ayizinsipho njena edakiwe nje emavovo. Bangakhe ngisho ukuthi kuya ngesithwalo. Yebo siyaxeka, kuyaxekwa enkundleni zokuxhumana, hey kuyacriticizewa, hey inayisekho, hey ubani wenzeni, hey ini, hey ngathatha imali ngayisa kuphi, hey ngayenzani. Akekho noyedwa kwewaphuma wathi mina ngeke ngahamba ngayothwala kodwa ngangayezenza noma ngangayigcina imigomo nemibandela yakhona ngahle ngihlulwa yilokho. Akekho yini ngisho yedwa kulaba bonke abakhalayo. Wayengabikho nje oyedwa. Yes, kublame inyanga ngokufanele futhi ngokungafanele. Ngokufanele ngomqondo wokuthi kwesinye isikhathi ithola ukuthi vele lo muntu lona adethi ukhipha something akayazi lento azakhuluma ngayo. Wasegcina eyithathela imali yomuntu futhi angabi nandaba futhi lo muntu loyo ukuthi kwenzakalani. Ku wrong lokho. Kube khona on the other side ukuthi inyanga iyacuthisa, iyacathulisa ukuthi kanjwa kanje kwenziwa lokhu. Kodwa bambalwa abantu abafika egcineni ngokwensebenzo yesithwalo ngoba abantu abaningi mababheka isithwalo basibheka in a face value, basibheka la esibhakabhakeni ukuthi hayi isithwalo mina ngifuna ukuphila le mpilo leya. Yazi make ngathwala ngiphile kamnandi. Akekho umuntu oke wathi yazi ngifisa ukuyothwala ke ngiyinikele kulobu bunzima bobuthwala as long as at the end of the day ngizophuma nento engifisa ukuphuma ngayo ku right. Akekho okhuluma kanjalo. Akekho. Wonke umuntu uzothi mina ngifuna ukuyothwala ngoba ngifuna impilo right. Akekho umuntu ofungayo ukuthi yes ukuthi ngenza noma yini. Ake singene kuleka noma yini. Uyizwa umuntu makathi ufuna umsebenzi athi sengihlupheka kakhulu ngifuna umsebenzi. Umsebenzi onjani noma yimuphi. Ngokwesimo salwa sendoda embhekane naso ngifuna nje yena into ethiwa umsebenzi noma babe inhloboni yomsebenzi. Ngifuna umsebenzi mina ngizowenza. Uthatha umnika umsebenzi dololo. Kukhona usisi owathi ufuna umsebenzi wakhulumela ngomunye ubaba. Ngamthatha lo sisi lo ngathi hayi ukhona umsebenzi sisi sinabangcwabi la ekhaya uzosebenza kanje. Wathi hayi ngeke gogo ngangithe wonke umsebenzi okhona ngawenza mangibuka nje ibhokisi lomncwabi ningikhumbuza umyeni wami owashona. Kodwa uthe ufuna umsebenzi lo muntu noma yini. So mathi waqhamuka amathuba awu10 omsebenzi abangcwabi angeke uthathe lo msebenzi loyo ngoba lo msebenzi umkhumbuza umyeni wakhe. So kuzanga khumbula umyeni wakhe ngcono akahlupheka. Ukuthwala kunzima. Ngicela ukuthatha leli thuba ngikhulume nawe sisi, ngikhulume nawe bhuti, ngikhulume nawe gogo, ngikhulume nawe mkhulu. Wena ufuna ukuyothwala. Awuyicabangisise lento ofuna ukuyenza. Awuyicabangisise. Awuhambi uyocabanga. Okungenani thatha le mali yakho hamba uyidakwa, hamba uyiphuza le mali yakho. Hamba uyetshwaleni, hamba uyorekhoda. Uyitholele intombi urekhode, hamba e-studio uyorekhoda ngale mali yakho. Awenze enye into, hamba uthenga impahla ezintsha ungabi madabudabu njengogogo bathi. Hamba uthenga impahla, thenga imoto, hamba uyogana, thatha umfazi ngalo mali. Thatha lo mali unike iboyfriend yakhe kulobole ngayo lo mali leyo. Yenza something, go back to school, yenza something, qala nje ibhizinisi lamatamatisi.
yenza okuthize nje ngalowo mali leyo. Hamba uyohlawula izingane lezo, hamba uyimithisa, uhamba uyishiya. Yenza okuthize, hamba uyenza umsebenzi, hamba okhoza inyoko noma uyihlo. Yenza nje into ethize nje ngalowo mali leyo yokuyothwala. Uma ungakacabangi kahle la, ungakavuthwa la, ungakaxukuzi lento le. Ikhanda uyibuze ngempela ukuthi lento engifisa ukuyenza ngiyayazi yini, ngizoyimela yini. Uyazi khona umuntu okwazi ukugibela asuke lana eMozambique ahambisa imali yokuthwala kunokuthi aye eMozambique ayofuna information ukuthi yini ukuthwala. Kunomuntu okwazi ukusuka eMozambique okusuka eGoli usuka kuphi ahamba ekusala kwasendoda ukhokho bathini bathi athi ufuna ukuthwala kodwa angazange uzobuza ukuthi yini ukuthwala. So I'm bringing this information for absolutely free kuwena ukuthi ngithi wena nayi information ukuthi uyibuzisise ukuthi yini ukuthwala. Kune video, ama-video actually they've reached millions of viewers. Thwala ngenyoka, thwala ngama-boys, thwala ngegroup, categories by categories on the same channel. Kodwa today I'm talking about ukuthwala in a general way ukuthi before uhamba uyofunda lento okuthwala awuyibuza ukuthi uzoyimela yini. Zinuka amakhwapha. Uyazazi wena ukuthi umuntu onjani. Wena uzazi kangcono ukuthi umuntu onjani. Zibuze uziphendule ukuthi uzoyimela yini. Yazi mina umuntu ngimbona njena sadila nga basic stuff. Basic stuff, basic stuff. Hamba uyogquma, hamba uyophalaza. Basic stuff. You see there nje ukuthi this person will never stand. Ingcinamba ngempela ebhekana nomuntu ohambile oyothwala. For how long are you going to waste money uthi when uyothwala uthi izinto azilungi in ngoba nakho wena ungafuni ukwenza self introspection. Ukuthwala kulula. Ukuthwala kunzima. Ukuthwala kunzima. Nzima le nto leyana. And I'm not going to be specific ukuthi what will be the requirements. Ukuthi mawuthwala you must be aware ukuthi fanele wenze lokho, fanele wenze lokho, fanele wenze lokho. Engakusho njena ukuthi ukuthwala kunezinto okufanele uzenze obungeke uzenze under normal circumstances. Okufanele manje uzenze. Kunekhathi zokuvuka, bungeke ukwazi uvuka ngazo. Kunezinto ofanele ukuthi uzigweme. Kunabantu abaphamisa isandla athi umuntu ufuna ukuyothwala gogo afike lapha athi gogo ngahamba ngayothwala ngithema ngifika la ngiyothwala khona kwathi engaphinde ngimthinte umuntu esifazane. Kwathi ngingaphinde ngimthinte umuntu esifazane, ngingaphinde ngihave sex nomuntu esifazane. Athi umuntu sarukwazi ngasithatha leso sithwalo leso kwakumnandi unyaka oqala ngiyitshena ukuthi ngeke ngiyeke lento lena. Kodwa lento lena enjalo ihambisana ncamashi kanjena nani nezilingo. Waqonywa. Waqala abantu besifazane ade bebukela kude imipakisho ade ibukela kude ade ekupakile lokuyana yebuka imilenze kaloyo enyathela ngabantwana ini lemlenze enyathela ngabantwana yathi misondela misikhumula ibe ngontombazana lana bese itotolozi liyasukuma besathi damn mhlambe mangathi 1 angiboni ukuthi kungawonakala kakhulu mhlawumbe angakholo i1 mhlawumbe ngaba ngconywana wambamba oyedwa. Uthi ngegogo ngendlela izinto zase ibheda ngakhona ngakusasa kwasekucala caca ukuthi kuyabheda. Kwafa ama-truck emsebenzi akusakwazi ukuthi kuyostoka kwafa lokho kwafa imoto yakhe kwafa lokho kwagula loya sokwenzakala uthi zaphela izinto la uthi ngagijima ngakuleya muntu uthi ayikho into angayenza yini athi uyilindele ukuthi uzoyenza ngoba watshena wena ukuthi lento lena iminkomo nembandela yakhona kufanele ukuthi kwenzeke kanje. Uma utsheniwe ukuthi kunento ofanele ulale nayo noma ikulale irrelevant ukuthi umfana umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane kufanele into ikulale noma ulale nayo wena uyila khona ukulalana okhona khona impambuso zokwenzana ozoba khona impambusi ofanele uzenze lokho uza kuloso sithwalo leso. Ayikho into ongayenza ongayishintsha.
And most of the people abafuna ukuthwala, they want to modify izinto. Athi umuntu ngeke kwenzeke yini gogo lento yenzeke kanje, angeke kwenzeke yini lento engiyenze kanjena. Uma uyothwala kuthiwa wena njalo ngo12 kufanele uvuke ukhuleka, ngo3 uyavuka uyakhuleka, ngo6 ekuseni uyavuka uyakhuleka, njalo mazithi 9 zithi 12 zithi 3 zithi 6 kufanele uzoyikhaza futhi ungalele empilo yakho yonke, ngoba kufanele uvuke ukhulumise lento. Asiyeke ukuyokulalana nezinto, ukuyikhulumisa nje kuphela. Umuntu ahluleke athi umuntu gogo ufuna ukuyothwala, kodwa lento esifuna ukuyithwalela asiyazi imigomo nemibandela yakhona, noma sitshelwa ngemigomo nemibandela yakhona asifuni ukuzenza izinto esitshelwa zona ngoba sithi ukuthi sihlaniphile. Isikole asifuneki odabeni lokuthwala siphukuphuku no because bakho labo. Ungasithathi isikole noma uhlakanipha kwakho uthi uyothwala, ngoba ukuthwala kwenziwa ama-scientist, traditional scientist, avuthiwa amakhanda ey'thwalo, kujuliwe ngokwesimo sesithwalo. That's why I respect so much abantu abenza imikhovu, abantu ababreeder imikhovu, because of science that is invested in that. It's amazing. The thinking beyond ukwenza isilwane esinga exist usenze siphile siphefumule. You can imagine ukuthi lo muntu loyo owenze loso silwane leso uhlakaniphe kangakanani ukudlula wena ne degree yakho no because bakho. Ake sithathe isikole sisibeke eceleni. Ake sithathe ulwazi lethu lwepolitiki, ulwazi lethu lamabhizinisi ageneral, ulwazi lethu la noma yini sikubeke eceleni. Sibhekane nesimo sani sokuthwala, si-understand ukuthi uma usuthathe isinqumo sokuthi uyothwala usufika egcineni. Akuyona into yokuganga ukufuya into. Yokufuya isilwane ongeke uwazi ukuthi ungasibheka ku dictionary or usearch ku YouTube uthi uzosearcha ini. Ayichazeki lento lena yokuthwala. Into angeke uyichaze 100%. Akekho umuntu ongayichaza 100% ukuthi ukuthwala kufanele kuhambe ngalendlela. Akekho. So njengoba sikhuluma ngendaba yokuthwala namhlanje, ngithi kuwena ukuthwala kunzima. Uma uzothi uya whoever oya kuyo, lokhu ungakufaka la kugebhezi lakho leli khanjana lakho encane, uma ungakufaka lokho ekhanda lakho ukuthi njoba ngihamba ngiyothwala, isalukazi sendoda sasho ukuthi lento engiyoyenza inzima, ayilula njengoba siyicabanga. Bangakho abantwana abazali abatshela abantwana babo ukuthi hey mntanami nje mina ngifuna uphasa. Why singatshela ingane zethu ukuthi mntanami ngifuna wenze lento enzima, we mastare lento enzima, kuze kube nzima ukuthi ungayenzi lento enzima ekukwenzani ukufunda uzophasa mntanami. Sihlwa yini singabazali sithi ukuthi njena sifundize ingane zethu ukuthi mntanami funda ukwenza into enzima, kuze until kuze kube nzima ukuthi ungayifundi lento leyo, ngene uzophasa mntanami. Why singafundisa ingane zethu ukuthi mntanami empilweni kufanele ufunde ukuzijwayeza ukusebenza kanzima until kuze kube nzima ukuthi ungasebenzi kanzima. Asifuni ukwenza lokho. Asifuni ukufaka emakhanda ethu ukuthi kufanele ngazi ukuthi ukuthwala kunzima, ngikwamukele ubunzima bokuthwala kuze until kuze kube nzima ukuthi ingayenzi lento enzima, kube nzima ukuthi ingavuke, ngizivukele nje. Hambani uyothwala, hambani odlala ngemali zenu. Wena ubona abantu bayihleleli eSentini eFlorida Road
bayihlelele bayingcebelekele wena uthwele noma akathwele ubona umfundisi thizeni unebandla elikhulu ubona usibanibani udrive imoto eso ubona usibanibani in ama-end results lawo yimiphumela leyo oyibonayo wena ngo-C. Ziningi izinto bezenzeka ku-backdrop ngale behind the scenes. Behind the scenes ziningi izinto ezenziwe ezibeke zenziwa yilo muntu lona kuze afinyelele la wena usubona khona bengelula. Hey usibanibani ngiyambona uvukile akafuni ukungichayela ukuthi enhleke yena uthune kanjani ukuthi azafike la fika khona ngiyambona nje sekavukile ine mangimtshela uthi I won't understand yini ngangi-understand ngiyofuna ukuthwala lapha ngiyafuna la nami ukuthwala man ngifuna ukuyithuna la leyo yingakho impendulo oyitholayo mothi ufuna something athi umuntu ayifethe goqa ngedolo athi hayi mina ngasizwa inkosi mfethu hayi ngiyayithandazela. Even a mere individual okhulekayo bese izinto ziyenzeka by just talking to the God of his understanding. Umuntu umbone njena enza izinto njena izinto sezenzeka awazi ukuthi ukhuleke kangakanani awazi ukuthi ujule kangakanani sikhathi ekhuleka ngoba phela impilo is not about wonke umuntu uthwele. Hayi ukuthi wonke umuntu onothile impilo yakhe eright uthwele. Kunabantu abangathandazi ngisho ukuthandaza. Kunabantu abangathwele kodwa ba successful. Why ba successful? Ngoba benza lezinto ezinzima esingafuni ukuzenza. Omunye umuntu uthothi usuccessful izinto zakhe ziyaphusheka because bakhe uyafunda. And makafika emsebenzini uyayimisela. Uya-understand ukuthi yini elindekele kuyena mesemsebenzini. Uya-understand ukuthi yini efanele yenze ebhizinisini ukuze ibhizinisi lihambe kahle. Uya-understand nje yonke into ukuthi yini le afanele ukuthi ayenze ukuze yenzekale empilweni yakhe. Kuze abe successful uya-understand lokho kwalokho kunzima. Mungazi ufele njengami ungakazi ube isidomo usuku nenhlanhla. Hayi mongakazi ube isidomo usuku nenhlanhla abakini basuke bakubhekile yonke into yakhe isuke ihamba kahle. Mongakazi ube isidomo njengogogo bathina ethi hayi kusho konke kuhamba kahle. Ufeyile ibe buhlungu inhliziyo kube nzima ukwamukela ukufeyila esikoleni. Why bekunzima ukwamukela ukufeyila? Ngoba bekulula ukungafundi. Kodwa kube nyeka ihlupha nami njengezinye izingane ngafunda ngenza lento enzima bekuyoba nzima ukuthi ngafundi bekuyoba lukhulu ukuthi ngafundi. Ngiyacela ukuthi ngicela lento esifake emakhanda ethu ukuthwala kunzima ukuthwala kulula akuyona into elula and ukuthwala kuona kwanombani. Ungavuki nje ekseni ungayeke emsebenzini uhambe uyokhipha imali yakho yepension uthi wena uyofuna into yokuphila uyidlalela in wo mana kancane. Hold your horses. Bamba imbongolo zakho. Ezinye imali ezithathwa kuyothwala kuba uthathelo imali waphindela esikoleni kuba into ethiza namhlanje. Enye into ecasulayo ngezithwalo iningi labantu abathwalayo laba nenhliziyo encane. Ipatience ay exist in their timeline. Ukubekezela into abangayazi. Akazi indaba ukuthi abantu abanenhliziyo encane and ethola ukuthi unemadlana besahamba uyazazi ukuthi you are impatient. Wena uyazazi ukuthi personality yakho awukwazi ukubekezela. So don't look to this side yolokhuzana yeyithwalo ngoba ufuna ukuthwala njena nalento yenzayo awuboni ukuthi there is a progress kuyona. Akuboni lokho ukuthi there is a progress kulokho kuncane nje okwenzayo.
There is a progress, but are we born? Because when ufuna rich. Ukuba rich, it's a decision. It's no more ukuba wealthy. And that decision, it's a process. So it's not it's a matter of what you have decided which when ufuna ukuba rich and then ngakusasa ufanele ube rich without follow the process. Gogo ngifuna imali esheshayo. Hey! Yini ke? Hayi. Yes, siyayibona imhlolo bakithi. Hey, siyayibona imhlolo. We shembe. Siyayibona imhlolo. Siyayibona imhlolo. Gogo ngifuna imali esheshayo. Abanye bazenza ugogo bathini on social media promising people imali esheshayo you'll have 40,000 every day for 3 weeks. You'll have what lying to people. Gogo ngifuna imali esheshayo. Gogo ngifuna isikhwama semali. Gogo ngifuna igubhu. Gogo ngifuna inyoka. Gogo ngifuna ini. Nani. Guys, that thing, it does exist. Ukuthi imali ingene ngokusheshsha. However, ayiqali ngokuthi njena uzothatha something from someone bese imali ingena ngokusheshsha kuwena. Isithwalo. Full stop. It's part and parcel yokuthwala, which is it's difficult. And I'm not talking about ukuthwala ukuthi somebody uzothi kuwena hamba uyonquma ubani. I don't even know that kind of ukuthwala, so I'm not going to talk about it. Ukuthwala kokubulala abantu, I'm not going to talk about it ngoba ngibulali umuntu. Ngikhuluma ngokuthwala into efuna isibindi. It has nothing to do with the jail. No one will be injured, no one will get lost, no one will die. I'm just talking nje ngento okuthiwa kufanele edinga nje ukuthi ube nesibindi, ube netrag, ube nesibindi, braveness, ukuthi uzoyimela yini. Kunezilwane ongathi moyibuka ungazange ucatshwe. You never eat meat in your life. Kunabantu abangama-vegetarians today because of izinto abayibona. Kunabantu kunephunga abangeke bekwazi ukumelana nalo namhlanje because of izinto abake bayibona kungafanele bayibone. Ngoba oThomas omakholwa ngokubona. Angivali le video. Ngoba ngiphamisela ushukela. Ngivala manje kodwa ngivala ngokuthi ngithi ukuthwala konzima. Kuyonto engane lena. Kuyonto engane ukuthwala. Ungathi mawu excited uhlayisa imali yepension fund noma uhlayisa imali UIF uthi ngiyothwala. Uhambile wena washaya iscore, washaya imali right in ngiyothwala. Uhambile wena ngiyothwala. Yini uthola imadlana encane yokuhlupheka ngiyothwala. Uthola imali yokugcina okufanele babeyibeka ngiyothwala, and then the next thing awukwazi ukumela ama processes akhona. Aseshi senyuka nje ngoba sisangene emakhanda. Akusi vacation le. Lokho njoba ngihamba ngiyeka uIndia, njoba ngihamba njena very soon to Namibia, njoba ngihamba very soon to Jamaica. Angisangene la ekhanda. I'm not bored ukuthi ayikho into engayenza. It's not a vacation ukuthi mhlambe ngiyoncebeleka ngiyorecorda ngihamba nezingane ngiyobe ngiphethe mhlambe ama slay queen, mhlambe kune slay queen sami engihamba naso all over ngiyospoila umabhebeza in is not a child's play. So kuyosetshenzwa kunendawo uthi mawufika kuyona ngakusasa uyibuze. Sibuye network kusasa use hotel uyibuza ukuthi ngenzani. Uyibuza ukuthi moyibheka emireni uyibuza ukuthi yimina lo edenza le nto leyana. Uzokushaya uvalo sekulate. Uhlale phansi.
uthola ikhofi or uthola ibhiya loyiphuzayo or uhambe uphuza imfulamfula loyiphuzayo or imbamba or umqombothi or ijobo or ichibuku whatever or intakunyisa whatever uyiphuzayo wehlisa umoya, thwala kunzima.